Ngiyasekeleni ukuphapha lesiya. Wangibambela amaqhubu, wangishaya ngezulu, ngangena emanzini, wangiluma ngemthulu. Wangibambela Hey, washo umuntu kakhulu. Yebo. Jonathan. Ozala, obhoxokala manje. Angithi ngikutshelile nje ukuthi wena lo line lo ofuna ukuyobamba lapha yakoTopsy kube uline ondwendwende uline ohlangene no line wase Home Affairs uqhulile no line weqolo kanti mina ngumZambia ngisaphethe into egrade ubuye nani Hayi ngizobuyela kusasa sizobe ngasagcwele. Buyele kusasa imali ikhona manje ufuna ukubantswatswa manje asikho isidingo sokuthi ubuyele kusasa ngikhona mina ngumZambia Hayi mZambia ama price akho hayi wena umntese lesiminof ko 1.2 futhi lesiminof sakhe singibambanga ngizwanga lutho phela kufanele ungezwa lutho okade ugcinile lokudawo ufuna uzoblema mina kumele siqale sivukuze lokho yakwadala lazike ke ama price aseshaya ivusha ashone phansi Zambia ukhala ngiyoze ngithi ama price ashone phansi nayithenga Ray uyazi nje nawe ukuthi mina umphethe mina umphathwa lezinto mina umnikazi wamajini yebo Plazike nama prize ehlile phela athi uyazi ukuthi kuyatholana ezinye indawo so sengwasuse lapha shaya ivosho manje ahamba phansi hayi kodwa Zambia mfethu malini uyazi nje ukuthi bekade itawu uqaleni manje ngihlisile u300 hayi 300 ho musukhala wena buka kuyimanje suke kota iko ha samba pha hayi nawe uyakuthanda ukhala how yini 3 phela ha hayi ngisho ta ungazoganga wena Zambia u300 for uba dizi nje uyazi nje na ukuthi basudizi zonke izinto ehamba kamnandi ungeke uyobamba lo line ungaka engathi intambo ecassette lakudala iblogjin khona ila kwesami singaba soyilanda manje Jonathan yazi na ukuthi igrade iphathwa ukuthi ngithanda ukukhala lalela mawukuthi khona umuntu umaziyo yabo ufuna ishandise ezifana nama disk kanje emoto ukurenew hayi Zambia sihlane ngokudakwa la hayi into phansi izinto imali Mbahle msamo top the chart Leli dlise ningidlise alone Khuleka mina ngizolipalaza Nalomo nokuculela Kuchitheka ikula ngumthandazi Mangitapi kancane ngenza leyo kashaka Enye indoda ngisaba